umongameli uthi isizathu sakhe sokuqala esenza ukuthi akhiphe isaziso esihlonza ukuthi umntwana uMisuzulu nguye oyingonyama, aphinde futhi akhiphe isitifiketi lokwaze kwaholela lo mcimbi esawubonayo useMabhida mhla zama-29 Mfumfu ofile. Uthi wazimelela kwisinqumo secala esakhishwa nguMadondo mhla zimbili kuNdasa 2nd of March ofile. Uthi leso sizathu kanye nesinye sesibili ezongena kuso, siyakholelwa ukuthi inkantolo iyofike isivune imchithe ngesizathu sokuthi okwakushiwo lijaji uMadondo kulamacala aseMgungundlovu kwakuwumbono wakhe, wayephawula edlula ngendlela ebheke esinqumeni ayosethula. Futhi ke abaziyo bakubiza ngegama lakhona bethi obiter dictum, ukuthi nje kwaku i-opinion nama-opinions akhe. Manje kakwazi umongameli ukuthi ethathe isinqumo sento enkulu kangaka esusela emibonweni kajaji uMadondo. Izathu sesibili esenza ukuthi sithi umongameli usichithele isikhathi kulolu daba futhi uza nobuqili okuyikhombisa uhlobo lomuntu ayilo, angenalo iqiniso nobulungiswa, nabaningi abayohamba beze bembone futhi bolekelwa ngamakhosi ngoba lukhulu liyeza nanyelela lubheke kuye ukube ngafuna ukuthi edlale ngento enkulu kangaka ngesihlalo samakhosi esafelwa ngamakhosi, safelwa nangamafela amakhosi kaZulu. Izathu esinye asibikayo esokuthi ijaji lanquma ngalolu daba, okuliqiniso ukuthi eMgungundlovu kwangamacala amathathu ayengahlangene nodaba lesihlalo nxa sizowakhumbula sonke. Futhi ingonyama yethu eyakhethwa ngumndeni, udaba lwalo lwalungekho ey'jebeni zankantolo. Manje ke umongameli usho kanjani ukuthi wazimelela esinqumeni senkantolo lapho inkantolo eyayingabhekene ngqo nokucubungula udaba lwesihlalo sikaZulu. Elinye iphuzu elimqoka ukuthi silibheke yileli elithi kwayena uJaji Madondo esinqumeni sakhe uyaphawula uthi umntwana waseKhwezi, umntwana uMbonisi bengekwazi ukuthi eze enkantolo ezocela isinqumo sokuba inkantolo icubungule isinqumo sikamongameli noma isinqumo sokubekwa kaMntwana uMisuzulu, ngoba udaba lwalungakakulungeli ukuthi kube khona icala elithi lolu daba malibuyekezwe.
okusho ukuthi i-application for i-review. Lapho ke ijaji lithi udaba langakakulungeli ukuthi umntwana wasekhwezi engafaka isicelo noma i-application for i-review ngesizathu esishiwo ngujaji esithi udaba ngakakulungela ukuthi malicutshungulwe. Ukwazi kanjani umongameli ethi uthatha isinqumo esesekwa yilelo cala lapho ijaji libeka kucace ukuthi lo daba lungakakulungeli ukuthi kwenziwe i-application for i-review ngoba kalukaphothulwa njengokuyalelwa ngumthetho i-Promotion of Administrative Justice Act ethi yonke imigudu yangaphakathi yalowo mthetho kumele ukuba ukuthi isiphothuliwe ngaphambi kokuba ugijimele enkantolo uyofaka isicelo sokubuyekezwa kwesinqumo. Esinye izathu asishoyo umongameli nesiyintimbothi enkulu nesihlonza khona ukuthi kunobugebengu obukhona obuhleliwe nobukhulu kulolu daba ukuthi uthi yayengekho impikiswano endlunkulu ngodaba lobukhosi. Uthi there was no dispute relating to i-succession yobukhosi bukaZulu. Cishe-ke ngakho njalo ukuthi wayezama ukucasha ngesithupha noma babenza ubuqili bokubalekela umbiko wekomiti labaxazululi basebehlela ukuthi cha sizolukhanda lolu daba sizolupheka. Bakhohlwa ukuthi owavela kuqala nenyanda ezulu lolu daba baliqaphile lwaze ladida nazo izazemthetho ngoba naye ummeli ngokufunda. Esinqumeni sikaMadondo samhla zimbili paragraph 60 uthi yayengekho i-dispute. Cishe-ke yiso lesisithupha azama ukucasha ngaso, kepha okumqoka kakhulu ukuthi encwadini yakhe yokuphendula yasenkantolo uyavuma uthi khona incwadi eyayibhalwe ngomhla ka-5 June ibhalwa ngumntwana wakaNdlovu eyayiveza ukuthi kunempikiswano noma kavunyelwana ngegama likamntwana uMisuzulu. Leyo ncwadi yangagcina lapho yasiveza igama lesibili leNgonyama eyakhethwa ngumndeni uZonda Magwala. Okuhlekisa kakhulu-ke yikho lokhu kokuthi kwayena umntwana uMisuzulu mhla zi-5 kuNcwaba August wabhala incwadi naye eyibhalela umongameli ethi akangenelele ngesizathu sokuthi kakukho ukuvumelana noma kunempikiswano ngodaba lwesihlalo endlunkulu. Waze wenza iziphakamiso ethi umongameli akakhande ithimba elizofaka izazi zesiko namajaji asathatha umhlalaphansi. UNdunankulu wesifundazwe naye wabhala incwadi eyibhalela umongameli ethi kunempikiswano endlunkulu ngodaba lwesihlalo. Umbuzo omkhulu-ke nomilo
uthi kungani umongameli ethi yayingekho impikiswano izathu esenza ukuthi ethathe isinqumo ukuthi yayingekho impikiswano eyayikhona eNdlunkulu. Lokuhlekisa kakhulu ukuthi mhla ziyi-16 kuyoncwaba umongameli qobo lwakhe wabhala incwadi eyibhekisa ngqongqoshe wezokubusa nokubambisana nezindaba zobuholi bendabuko kuzwelonke ethi akangenelele odabeni lombango waseNdlunkulu. Ama-terms of reference ayekhandwe ngungqongqoshe akuveza ngokusobala ukuthi kunempikiswano eNdlunkulu. Iy'ncwadi ezabhalwa ungqongqoshe ziya kubo bonke abathintekayo, yakumntwana Thembi, iya kumntwana wakaphinda angene, iya kumntwana uMisuzulu. Lezo ncwadi zayiveza futhi zihlonza ziwubufakazi bokuthi impikiswano yayikhona. Umbiko wethimba labaxazululi, mediation panel, iyakuveza futhi nayo ngokusobala ukuthi kwakunempikiswano eNdlunkulu ngodaba lwesihlalo. Ngalezi izathu esithi siyakholelwa noma sazi ukuthi izinkantolo kuleli zwe lakithi ngayinawo umlando omuhle, seyisolwe kaningi ngokusetshenziswa ngabathize noma ngabasemagunyeni. Nalo igama likamongameli liye lathinteka kulapho ukuthi usho kanjani ukuthi wathatha isinqumo esisusela kwisinqumo sikaMadoda, wathatha isinqumo ngoba impikiswano yayingekho.